eMzantsi Afrika laba bantu bazothola kanjani umshado ngale ndaba ayizayo kodwa mangavuleka amathuba omsebenzi ngeke baphinde ngeke badlale ngemzimba yabo. Abasize laba bantu abakhethe ababatshe ngezandla zombili lento izobachithela isikhathi bagcine sebengumjingo betha kubani kodwa ngendaba eselemali thina sisoshona phina thina kodwa sisoshona phina kodwa ngendaba zalela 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 kodwa sisoshona phina kodwa sisoshona phina Social